Amen. Ngokuzithoba ngibingelele ngibonge abazali bethu baba nomama Mahlaba abavumile umoya ongcwele abasebenzisa ukusihlelela lolu suku oluhle kangaka. Amen. Ngibingelele ibandla lonke lika Christel khona abadala nabasha kodwa ngibalule kakhulu esingabo our youth. Siyabonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu siphile nina ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ngicela ukuphuthuma ke ngoba sengihletsheliwe ukuthi nje phuthuma, ngiyazi ukuthi angiqedi. Amen. Bazalwane, i-theme ye conference ithi fighting your way to success. Ngithi ke mina fighting your way to success through maintaining good hygiene standards and a healthy lifestyle and living a healthy lifestyle. Amen. uNkulunkulu mawufunda uGenesis 2 verse 7 lithi wambumba umuntu ngothuli lomhlabathi wayesephefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Ngisho ukuthini na? Ngisho ukuthi umzimba ungawuthathi kancane unomnikazi wawo okaNkulunkulu. Uye athi ubaba uNkulunkulu owns everything but he allows us to possess. Athi lapha ku 1 Corinthians 6:19 anazi yini ukuthi imizimba yenu ithempeli, umzimba ithempeli elihlala umoya ongcwele enimamukele kuNkulunkulu na? Asisiba bethu kodwa singabaNkulunkulu, lemzimba ekaNkulunkulu. Ngakho simelwe ukuyinakekela siphathe kahle. Affecteka komzimba, affecteka the soul part of you, vele umzimba nesoul ikuhlangene, hlukane kufeni. Ku-affecteka your spirit man. Akuthandazeki kahle, akwenzeki kahle ngoba uyagula, ulimele, ukwata nje, uxakile. Amen. So siyadinga unakekela. Ngizothinta ke lapha kuqala unhealthy lifestyle habits. Izinto ezicommon lezi ezenzeka everyday esizaziyo siyavuselelana. Amen. Njengokuhlala phansi for long hours plus 6 hours, nje from 6 hours kuyale uhlale kakhulu phansi. Lokho kuba nomthelelo ongemuhle kwi-temporal lobe ye-brain, kuphazamisa your new memories. Again, kuphazamisa i-blood circulation, kugqilaza i-gluteus muscle esupporta izinqa nama-hips, kuyaphazamiseka. Bese kuzaleka izifo ezinjengo-hypertension or stroke, inhliziyo. Again, ku-affecteke your back, iyastraineka usuhlale kakhulu phansi. Same again nokuma kakhulu nakho akukho right ngoba i-blood flow, I mean ama-extremities aya affecteka la ngezansi, kube buhlungu inyawo zivuvukale, i-fluid yehle nje igcwale enyaweni, ungabe usaba right. Again i-spine futhi siya affecteka. Kusho ukuthi ke kufanele wenze njani? Kubalekile ukuthi mawu attende into ende uyubone kodwa nase kuma trainings noma imihlangano hlale kuthiwa let's stretch ngoba bayazi laba abasifundisayo. Kuthiwa sukumani, badinwa abanye bangasukuma, abazi ukuthi bayibulala bona. Stretch, phakamisa izandla kuthiwe 1 or 2 minutes. Kubalekile okwenza kungakucasuli ulokuthi siyasukunyiswa siyahlaliswa, kusizwa wena. Yingakho libalekile ulwazi. Ezinye izinto uya resistant ngoba awunayo knowledge ukuthi kwenziwelani. Zama nje ukuba umuntu osukumayo ahamba hambe. Ngake ngakusho lokhu ngiyakuphinda, mawuphendula ucingo ungahlali kakhulu phansi, sukuma nje wenza ama paces nje, noma uyafona uhamba hambe nje wenzele i-blood circulation unyakaza umzimba. Amen. For ke long standing you can wear supportive shoes. Abanye basebenza imisebenzi ebamisayo kakhulu, gqoka ama orthopedic shoes azokwenza ube comfortable, asupporte ispine sakho, asupporte umzimba wonke. Ekhaya u-elevate imlenze for at least 15 to 20 minutes ibe ngaphezulu kwenhliziyo so that igazi lizohamba kahle, limove kahle. Enye yezinto eyenza unhygienic, I mean unhealthy lifestyle, i-chronic stress. I-chronic stress ayifani ne-acute stress. I-acute stress ilawo ehlelwa khona isehlo suddenly ebuhlungu kube nestressanyana ngaleso sikhathi. But chronic stress it builds up, kusho ukuthi yenziwa izinto eziningi, intende. Mhlawumbe umuntu
ohlala acabanga ipast yakhe ujule uhlala ezintweni ezibhlungu ezakuphatha kabi ukuthi wena ukhulanga kahle umalume mhlambe une traumatic ku traumatic okunye wa abuse as a child you are not treating this awuxoxi uyahlala lezi zinto zi build up la kweni kuningi mhlambe you are caring for umuntu ogulayo segula isikhathi eside zonke lezi zinto kuningi nje ongenza stress empilweni yakho esiba chronic ungakuvumeli akukho healthy. Inadequate sleep siyakwazi lokho ukulala nje it varies according to age groups kuqala nje from 14 to 17 hours for a newborn baby umntwana o0 to 3 months fanele alale 14 to 17 hours kuya ke kwehla kuze kufike ko above 65 years ukuthi ke labo sebengalala u7 to 9 hours or to 8 hours or below or 60 plus bangalala u7 to 8 ke yes I know ukuthi sizothi phela siyavuka sithandaze yes kubalekile kodwa yenza sure ukuthi nokulala uyakwenza nakho kunesidingo amen. Bese kuba khona lack of socializing nayo enye yezinto ekwenza ungaphili kahle ungaxoxi namuntu nje wena nje usesikutwini awusocialize namuntu uyayivalela in isolation nje angazi noma ngoba uthemba umuntu noma yini you know you can't even share a verse nomunye umzalwana uyi kuma home cell awufuni nje la kuhlangenwe khona uzuthi and hayi mina uNkulunkulu uyangi-isolate hayi ngeke emzalwane noma eku-isolate hayi kanjalo kodwa ukuthi nje wena hayi awu-attend nje ngisho ama-conference ama-seminars wena nje uwedwa kuletha depression lezo zinto kukwenza ungenwe ilezi zifo mawusumdala ezibizwa ngo-Alzheimer ezilidela kwi-dementia ngoba manje ngisho i-reasoning yakho iya-decline la engqondweni yakho izinto nje wenza ukuthi isheshe i-decline kanti asifuni ukuphathwa yilezo zinto uNkulunkulu uyasidinga kakhulu amen. Ngiyaphuma ke lapho sengingena ke manje kwi-hygiene ngizocela ukuqala ke ngo-personal hygiene siyazi ukuthi i-poor hygiene increases i-risk nje yezifo njengo-respiratory diseases oma-cold o-flu o-covid ungabala ufikephi izifo nje zesifuba o-TB iyenza futhi izifo i-diarrhea izifo lezo ukhishwe isisu inhlobo ngenhlobo ke ze-diarrhea zonke futhi lezi zifo zigcina nazo sezithelelele inhliziyo usuphathwa nawo okunye nokunye ziyathelelana ushukela i-BP kusuke kuqale nje lapha ya wanganaka. Ngicela ke namhlanje ukufocusa nje ekhanda ngoba indawo esiphatha zonke insuku kakhulu sizobheka nje indlebe amehlo ikhala umlomo endlebeni sine wax sibiza ngesigonogono ngesizulu ayivibalekile ngoba iya lubricator iya protector la ngaphakathi iye canal protect eardrum so ke kubalekile ukuthi ke kodwa uyiklina kanjani indlebe yakho ungayigqishi izinto ufako earbud ngesikhathi ufaka uyayiphusha iwax uyayiphusha izostaka lapha phakathi igcine ibulala eardrum. I-wax siyayidinga futhi ngoba iyona etrapper udust ukungcola kungangeni kwi-eardrum kunendlela ke kumele ukline ngayo kufanele uthenge ama-drops ojwayelana nosokhemisi ubuze ne-advice ucele bakukhombise kukhona ne-baby oil ungayisebenzisa into nje ewu-oil noma i-hydrogen peroxide ufake la uconsisele uthilithe ikhanda imzuzwana bese ufaka i-syringe and lukewarm water kuzoyibuyela isigonogono sizoyibuyela kuyenzeka ke isigonogono siqine as we age njengoba sikhula nje siqine isigonogono sibe hard lapha phakathi ugcine manje ungasezwa kahle endlebeni so nalapho sidinga nje ukuhlala esenza lezi zinto ukuyivikela remember prevention is better than cure. Oma earplugs hearing aids hlala ukhumule ukline uphinde ubuyisele ngabe yinto nje esihlezi right. Kuyenzeka futhi umuntu ono eczema ama skin diseases o eczema no psoriasis bayenza nabo iplakeke iwax la iqine ne dust nakho konke nezifo right. Bese siyemehlweni amehlo udinga nje ukwa cleaner from inside out especially mawubona ukuthi konke engahambi kahle emehlweni liya discharge kakhulu ihlo
sukuma ubone udokotela, li-delicate ihlo kakhulu, ungaze ufikelwe blindness. Kodwa nje you just clean with a damp cloth mawubona ukuthi kunokoma kunama-crust athize, ungalihlukumezi. Futhi ke nathi bantakwethu angifuni ukuthi ungakwenzi ngoba nginalo ivesi lokungibackup, lokufaka izinkophe. Ngiyafisa ngathi ngabe likhona, alikho anginalo. Mhlawumbe baba usazongitholela. Ama-eye margins. Ayinto uyalibona ihlo line-margin la kuhlezi khona izinkophe. Kuba khona ama-infection enzeka lapho. Uvuvukale, ugule manje ube nenkinga amehla asengakaya. Kodwa unela usindo ubuyele ufaka izinkophe. Phumuza phela umzimba mzalwane. Uphumuza. Angisho ukuthi ngiyayizonda izinkophe ungangizwa kabi mntakababa. Kodwa phumuza. Phathi isibuko. Uyazi ukuthi umuntu uma ekhuluma nawe isikhathi esiningi ukubuka ebusweni. Manje ngoba sithunyiwe nansi imphefumulo kufanele sishumayeze sivangele. Kubalekile nje phathi isibuko. Ngiyazi abesilisa bayiphathi ikhwama. Kodwa nje awuhlala uye ebathroom uzibuka ukuthi usa right yini. Thina kodwa besifazane hayi siphatha isibuko. Isikhwama sakho nje asibe naso isibuko mntakababa. La uhlezi la ngisho ukuthi disturb ukulalela ifocus yakho la. Kodwa nje uhlale ungaloku uyisa amehlo akho izandla zakhe emehlweni uloku uthinta ngoba lezandla kokuqala nje zingcolile. Angithi uhlezi la uyathinta uyasuka lapho lokhu uyemehlweni uzodala ama-infection azokuphazamisa. Ekhaleni ikhala linoboya bakhona buyadingeka nabo butrap udust butrapper yonke into engangena ekhaleni iyenze ama-respiratory diseases. So musu ukuhlala ukugunda ubudonsa uwenzani ngoba manje buzophuma permanently uzoprotectwa yini ngoba azongena amagciwane. Mina ngiye ngithi ithiphu nje yabo mawuqeda ukugeza ekseni noma nini ke mawukade ugeza ubuso odabula nje ithishu uzisule kahle ngoba kuyenzeka emva kokugeza kuqoqana amanzi uthola ukuthi kuyastika lapho eboyeni awuboni. Ayisekunamahlonyana nje masikubuka siyasaba nokusho ukuthi hey awu attend ikhala mzalwane. Uyayibona leyo nto. So othatha ithishu nje uyisule kahle gently ungabi rough with yourself ngoba uyadisturb uyadonsa udonsa indalo. Amen. Emlonyeni ke hayi ke umlomo bakithi ungaxubhi nje bantakwethu uxubhe ekseni uxubhe ntambama ungaxubha nasemini mawuzwa nje ukuthi akusekho right ukuxubha ave kubalekile ngoba manje ugcina unama cavities unezilonda emlonyeni unomlomo onukayo. Hayi bakithi umlomo onukayo ngiyacela uattend. Flossa before uxubhe uflosselani noma toothpick akhe wenzela ukuthi ukhiphe lokudla okutrapped la phakathi kwamazinyo so that by ngesikhathi uyoxubha sekulula ukuthi i-toothpaste ingene ikline kahle. Replace isixubho sakho every 3 to 4 months. Siya replace isixubho. Carry ama-breath fresheners. Ngeke ngithi usweet kakhulu ngoba abanye ba diabetic but there are breath fresheners ayadayisa nje endaweni zonke ngeke ngibala izitolo ngoba kuzobe ngathi ngiya advertise. Amen. Attend to izinyo elingasekho right especially elingaphambili. Yazi umuntu manje ngisho ngathi umtshela ngoJesu uvela focus kulento ela ayibonayo adisturbeke angasezwa li attend nje silaqala nje izinyo wabona sekubamnyama attenda ngokusheshsha. Hleka kahle in a controlled manner yob gentleman and lady. Musothi ha size sibone amahlaza akho amazinyo ale amnyama njani. Hayi hleka kahle emzalwane. Uyabona nje ukuba umzalwane ukuba yilady noba igentleman ubabuke washe insukwini wathi faith is a lifestyle. Sithatha enye lifestyle nje siba nje ilabo bantu abahlukile mase sinoJesu ngoba kusethina abaphilayo yena ophila kithi. Right. Bese ke kuba khona ama skin conditions ke nawo uthola ukuthi umuntu mhlambe uphathwa khona into ebizwa ngeathlete's foot lokho esiye sithi amazekecela inzekecela kube ngathi usikekile la phansi kozwana noma la in between abanye kuze kube ngathi kuyonakala kuyabola kungabi right. Lezo zinto kakhulu zenziwa ukuthi mhlambe uyishare amathawula
Sigqoka kakhulu icathulo ezivalekile amasokisi, asishayisa icathulo inyawo ngomoya. Emajimini lapha phela umuntu nomuntu namagciwane akhe. Some people are carriers nje abahamba namagciwane abo. Wena ufike uyithathe kanti mhlambe vele kunekhathi la kuwena usuyalithatha igciwane uhamba nalo. So asigade konke lokho. Fike endaweni uthi plead and apply the precious blood of Jesus. Ngisho etoilet mntaka baba apply the blood of Jesus. Kodwa nawe ube wenza ukholo olungenazenzo lufile. Musuku lokuthi hayi mina sengithandaza yenza. Faith without action nangithi is dead. Cleaner ke sengiza environmental hygiene into ebaluleke kakhulu ucleaner ama surfaces ama countertops more than lokujaha ukushaya ucwebezelisa ifloor. Into edingekayo musukuvuka nje usuwenza ama cornflakes usuphaka ama polish futha thatha amanzi nensipho wipe down ama surfaces. Awuzazi ilwana ade gijima la ebusuku shintsha amanzi eketelweni musukuvela ufike nje ngiqafa suvula iketele mhlambe eqatha ke igekho. Uyazi leso silwane si highly poisonous siyabulala mhlambe siqathakele eketelweni wena uyavula nje livula iketele wathulula amanzi ubheka ukuthi li right yini ulirinse bese ubeka amanzi right. Ma ugade futhi udust ungayivumi accumulation ka dust ungashaneli kudliwa siyadla wena uyathuqusa. Hayi ngeke bakithi nasema restaurant hayi mina nje ngiyahluleka. Hayi sisi ngiyacela bandla uyoshanelela ngale ungilinde ngize ngiqede ngoba hayi ongcono thatha a wet mop so that udust uzoba trapped mawubona ukuthi kunesidingo something wet ezo trap udust ungakhuphuki right. Washa ama veg akho washa inyama yakho ngoba kudlula ezandleni zabaningi esingabazi. Uyazi ukuthi ngendlela engicareful ngayo ngize ngicabange ngishisa inku ukuthi la sisuke senziwa khona ingabe ngithi ingcono utoast sidlule sishe emlilweni ngiyasitoast sishe sekukucabanga nje phela ke kodwa ya ngiyasidla noma sinje yana ungaze ngithi ngivakashe kwakho uthi we anginayo itoaster mina engimbiza umama Nkosi. Amen. Hayi ngiyasidla. Bazalwane sengigcina bese ngishilo ngathi i-vision yala ekhaya is to win souls for the kingdom and to equip the saints for the kingdom of God. Angithi so ke umpostoli uPaul ku 1 Corinthians 10:23-24 uthi kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa kwakhi konke. Uverse 24 athi akungabikho ozifunela okwakhe kodwa kube yilona lo afunela omunye. Love uthanda luzifunela okwala. Ngithi lisho njalo it's not self-centered. So yonke into esiyenzayo asingayicabangeli thina kuphela but think about others. Laba esifuna kakhulu bezembusweni. As avoid nama behaviors nje untoward in public. Ekwiqueue nje usungqafuza ushingama kodwa umzalwane khona lokuhlafuna ushingama uzuthi angazi noma kusowa ama bubbles. Hey umuntu umla emva kwakho nalento ongathi uyavungula in public. Hey avoid such things bazalwane. Nokuphumula kakhulu kanti mhlambe nomlomo wakho awusekho right ulambile sekukhona nalelo phungana lokuthi ulambile uyaphumula uphumulela phambi komuntu uhlezi phakathi kwabantu. Such things nje asizigweme bazalwane. Amen. Ngoba uJesu ithempeli elihlala umoya ongcwele sifuna uJesu okuthina avele. Ngakho ke asibambane nomoya ongcwele siba ama-Siamese twins naye singaqebuki kumoya ongcwele. Uyena ozosiza simcele moya ongcwele kuyo yonke into. uNkulunkulu usinika i-freedom of choice as human beings. Deuteronomy 30:19 ngifakazisa ngani namhlanje ngibeke izulu nomhlaba ngibeke kini phambi kwenu sibuso nesiqalekiso ukuphila nokufa. Khetha ukuphila ukuze uphile wena nenzalo yakho. Yes, it's your choice ukuthi udlani wenze njani uyayigada iweight awuyigada uya-exercise awu-exercise kodwa manje ngoba uzogula nje uzolibazisa icebo likaNkulunkulu lokuthi siyolanda imphefumulo. Bazolandwa ubani laba abantu mase sigcwele izibhedlela? Asingavumi kogcwala izibhedlela ngamabomu ngento esingayilungisa bazalwane.
eat fresh veggies, i-veggie njalo ibe khona ekudleni kwakho, exercise a bit. Mangithi exercise angisho ukuthi ejimini, kodwa walka nje, ukuwalka around umuzi wakwakho, ukuwalka nje kwi-neighborhood, usuke la uyojika lapho, wazi nomakhelwane nje uzobatshela nangoJesu, ukuwalka nje, you know, such things. Ngizosho njalo nje ekseni, uNkulunkulu enomusa, uyasithanda kakhulu. Inkosi yomusa inibusise, amen.